thina ebesingabangani bakhe sizwela ubuhlungu benhliziyo obuqaqamba phakathi ekujuleni kwayo. Kepha-ke nokuba kunjalo, kufanele sizifundise futhi sikwamukele ukuthi uSenzo akasekho phakathi kwethu ngokwenyama. Sifela ukubhonya ngokuhamba kwakhe, ukususwa kwakhe kithi isitha esingukufa. Lokhu-ke kuqale kwendulelwa ukugula kwakhe isikhathi eside obekungukugula okunzima abebhekene nakho, kodwa abebhekene nakho isikhulu isibindi nangokunyamezela. Nanxa besibona ukuthi bekumudla kancane kancane, nokho ubeyiqinisa kuze kwamnqoba nje ekugcineni ngoba sekuvunyiwe ukuthi kunqoba. Kukho konke-ke ukugula kwakhe umfowethu uMchoboza bekuye ukuthi noma ngikhuluma naye noma sikhuluma ngaye, you have never seen a fighter like him. He never gave up to the end. He loved life to the end. Ubebambelele empilweni kwaze kwasigcineni. Ngihlukane naye esibhedlela ngoLwesine. Kuthe ngeSabatha ngoMgqibelo zangivonela iy'ngane zakwabo sile ngomhlaba yalingana. Zathi asiboni kahle. Kanti-ke ngakusasa kuzomenela. Ngakho-ke kuvuleke isikhala esingenakuvaleka masinyane nakalula ezinhliziyweni zethu. Ngakho-ke okwethu-ke ukuba sivume intando kaNkulunkulu ngokuba sithi nje indlelanhle mfowethu, ulale ngokuthula, ngibekile induku ebandla. Bese kufanele-ke umphathi wohlelo ngehle-ke manje ingabe ngisaqhubeka nokukhuluma. Kodwa nokho ngenxa yokuba ngimgqokise izigqoko eziningi, ngizoqhubeka-ke nokho ngikhulume lokhu okulandelayo. Ngaqala ukwazana nomfowethu uSenzo ngomnyaka ka-1980 ngenkathi singabafundi sobabili laphana eDikeni eUniversity of mina ngangihlala eJabavu Hostel, yena ehlala eZK Hostel. Okwenza sazana ukuthi sobabili sasingamashanhliziyo nezishabasheli zombutho wethu okuzabalazela inkululeko owawaziwa ngaleyo nkathi ukuthi inkatha yenkululeko yesizwe IYY, i-National Cultural Liberation Movement. Njengalokhu ngase ngiyilungu kwelomkwamanda wenkatha ngesikhathi sengiya laphana e-University of Pretoria. Ngashabasheka ukusungula iziko lenkatha khona lena eNyuvesi yasePortea ukuze nakhona ibe nesizinda njengalokhu sase sikhona isizinda esifanayo eNyuvesi yakwaZulu. Nakuba-ke yayibizwa ngokuthi iNkatha Students Society okwezifiso-ke ze-university. Phakathi kwabantu bokuqala abasabelayo uma ngihlaba umkhosi wokuba kuhlangane umhlathi owazanayo kwenzeke lokhu nguye umfowethu uSenzo. Nowaba yusizo olukhulu kimi ukuba lelo phupho lifezeke
ngokuqoqa abanye ontanga ayebazi ababesuka la eThekwini namaphethelo ikakhulukazi kwaMashu nakwezinye izindawo ezakhelene nedolobha laseThekwini. Kwabasakhumbulayo, unyaka ka-1980 wawungesiwona unyaka olula ngasemkhakheni womzabalazo wenkululeko, ikakhulukazi kwezemfundo, ngoba kwaqala lapho ukuba umbutho we-African National Congress eyayisekudingisweni ubuholi bayo ngaleyo nkathi, ngoba yabe seyavalwa phela kusukela ngo-1960. Waqala ukuba ukhuthaze abafundi ukuba babhikishe bachithe uhlelo lwemfundo yobandlululo ngaphansi komkhankaso owagcina usunesiqubulo esithi Liberation Now, Education Late, inkululeko manje, imfundo kamuva. Thina benkatha-ke sasiphikisana nalowo mkhankaso, hhayi ngoba sixabene nabafowethu abakuKhongolose, kodwa ngoba imibono ingifana. Saqhamuka nesethu isiqubulo esasisakhelwe ngumholi wethu umntwana waPhindangeni esithi Education for Liberation, imfundo isikhali senkululeko, noma imfundo mayibe isikhali senkululeko. Izikole eziningi zateleka nayo inyuvesi yaseFort Hare yagcina isivaliwe amahlandla amaningi ngenxa yokuqina kwabafundi ukungayi emaklasini nakuma-lecture halls. Abafundi-ke esasiqaphelayo yilokhu, babengaqini ngoba bethanda, kepha babesatshiswa. Abanye babo babehlaselwa beshawa kanzima uma beqhubeka nokuya ema-lecture halls nokuyokwenza ama-assignments e-library. Ilokho okwenza ukuba sisukume phansi thina benkathi esasingabafundi e-Fort Hare. Sakuphikisa lokho obala abafundi begcwele lapho sasihlanganiswe khona i-SRC ehholo elikhulu lasenyuvesi elalithiwa i-Great Hall. Lokho kwenza sibe nyamalambana kubaholi balo mkhankaso besibeka icala lokuthi sidunga imiqondo yabafundi ukuba baphambane nohlelo lombhidlango wokuvukela umbuso, revolutionary uprising. Ngiyakhumbula ukuthi ngisho ngisasebenza ku-national government kusekhona umfowethu uSmart Ngonyama, ngangivama njalo ukuba ngimgware ngimhlabe ngalokhu ngithi nguwe njalo waba-responsible ukuba sigcine sihambile eFort Hare, ngoba uye wayephambili ababesusa lolu dweshu. Beno-advocate Vusi Pikoli ngoba sabafica sebama-senior students lapha eFort Hare. Bese kuba into esasisiyihleka-ke leyo, kodwa ngaleso sikhathi kwangeyona into yokuhleka ngoba yayikhulu. Nakuba-ke ukwesatshiswa kwakukhona, asivumanga thina ukwesatshiswa, sinabo omfowethu senzo. Kunalokho sakha wethu amaqhinga okubelana nokubhekana ngqo nalabo ababesekhaleni lalokhu impatho engezongena kukho ngenxa yesikhathi, kodwa sawakha amaqhinga, sawakha manje. Elinye lawo njengoba nimbona nje uMchoboze uMntondoshiya
wayenabangani bese naye abanye ababesuka lana, abanye bejima ikarati, abanye bayimdodoshiya bengaphezulu kwakhe. Ngikhumbula ukuthi-ke elinye lawo amasu kwake ukuthi laba esibabona ukuthi bangamashoshozela amakhulu uma kuhlangana ama-students lincane kakhulu leli tende ngoba i-Great Hall yaseFort Hare yayinkulu kakhulu. Kube yibona abakhuluma kakhulu nababenza kwabafundi besatshiswe kakhulu ngoba kwaba bekhona lapho kwaze kwakusunguleka into eyayiwumbutho wokwesabisa eyayibizwa ngokuthi i-military wing, ibizwa yibo abasunguli balokhu. Okwakuthi uma ubonakala nje ukuthi ubuthi uyanyonyoba uye library uqedule ney'ncwadi zakho. Ngakho-ke laba babengamashoshozela amakhulu kuyalokhu zawakhaka wethu amasu anjengokuthi sasinombolo izindlu zabo sinabo umcokoza zabo. Mina-ke ngangemncane-ke bona bezigonyagonya benu, kodwa bese sikhethana nje sibesigejana esincane. Uma sezingqongqoza-ke sesifika endlini yalona oyisishoshovu esikhulu ethi uyadadisha, kanti uyadadisha uNkabi ebethi-ke asingadadishi. Bese singena sithi awuphinde lokhu okusho ngumntwana okwaphinde angene lapha e-Great Hall. Bese kwabona iy'nsizwa ey'nkulu nje ezini kanje. Ebese mana nje abuke zona angasilaleli thina esikhulumayo. Phinde enye ime ngasemnyango ingashona ukuthi igoqa izandla nje kithi. Yenze kanje. Ngisho-ke ngamanye amazwi ingoba sasiba ne-intimidation, sasingaqondile ukususa umdlalo. Abanye babexolisa Nkosi yami kuze ukuthi abayishiye ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi siphezulu kwisitezi mhlawumbe sesine noma sesihlanu. Manje thina singene ngasemnyango bese sithi kodwa umnyango esibona ngathi uzophuma ngawo yili fastela leli. Sihlakulela inkundla yokuba nathi sibe nelungelo lokuba sikhona. Singavumi ukuba abanye abafana bathi ngqongqo mfana sedluhlule. Yaqhubeka-ke le nto inyanga ngicabanga ukuthi izabanye ezintathu size sagcoba salungisa iziko lethu. Kepha nokho isimo sabonakala ukuthi siyashuba. Kwadingeka-ke mina njengomholi wabo ama-cellphone lawa ayengakabikho, kunzima ukuxhumana nabasekhaya nabaholi. Kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngelinye ilanga kuyisonto ntambama ngoba ngangazi ukuthi umntwana onomsebenzi umsele ngashaya ntambama ngo-3. Kwakusenzima-ke nokufona ngaleso sikhathi. Yazi kwabasha banamhlanje bazomangala ngithi kwakuyini leyo ngoba kukhona le nto umuntu no-telefone, kukhona le nto kuthiwa party line. Usagwedla ushaye ku-exchange ucela ukuthunywa. Ngakho-ke inombolo yakwaphinda angena kwakuthiwa ngilazi number 2. Kwakuyinombolo yomntwana-ke leyo, ngilazi number 2. Mhlawumbe uyicele nje kube ka-10 ku-exchange engakuxhunywa. Kwaze kwagcina-ke yangena-ke kanti umntwana ukhona uzolibamba ucingo ngoba sisibika-ke isimo sonke esibhekene naso. Angazi-ke wezwa kanjani kodwa ngicabanga ukuthi wasebenzisa ubudala bakhe nobuhlakani bakhe nokwazi kwakhe abantu abaningi phezu kokuba sasibazi. Kodwa ngezwa sekufika nje umuntu owayengekho enyuvesi ngaphakathi ethunywe nguye umntwana ehambe ngifuna ukuba ngiye lapho ekhaya lakhe lapho eyizoshaya khona ucingo angixhumanise nomntwana wayesethi
ngibona ukuthi indodana ngenxa yesimo nge-information enginayo kuhle ushiye phansi ukufunda ubuye. Athi besithi sizoqhubeka ngoba besikuthanda lokhu ukuba sike sivakashela ontanga yethu. Wathi kodwa sekusengozini ngcono ubuye uze lapha. Ngathi ukufunda wathi impilo yakho kuqala. Mina-ke ngahamba kanjalo-ke ngabashiya omfowethu Senzo. Bona basala bade bebuyela. Inyuvesi yavalwa amahlandla amaningi ngaphambi kokuba izivalwe ngci wonke lowo nyaka. Ingabe saqhubeka-ke nokuba ufundwe lowo nyaka-ke. Wemuka-ke ngoba sasithi amaphozi laphayana eFort Hare emuke nomfula iJuni. Ngakho-ke nalowo nyaka wemuka nomfula iJuni. Emva kokuba isivaliwe inyuvesi naye umfowethu Senzo wagcina ethwala imithwalo wabuya. Uyise uDP wayenolaka kabi. Ngiyabona nje ingane kamfayela ngixoxela zona le ndaba bayiphinde zizwe ndaba. Bezithi-ke nani bafowabo bakhe ngoba nimbone esezithiwe semene. Ulaka lolu ngiyalwazi ukuthi ulaka lukayihlo nolukayihlo mkhulu. Manje-ke ulaka lukababa uDP ethi ngibeka imali ngakusesikoleni ukuhamba uyofunda wena ufika wenza into yakhe eThakamdla Mfele. Kwasho ukuthi-ke phela-ke naye okwase umngene ngaphakathi kumngene ngaphakathi. Kuthe lapho-ke ngiyaqanjwa okunye okuningi. Kuthe lapho-ke sesibuyile-ke eFort Hare mina ngase ngiqashwa emnyangweni wakhe umntwana. Okwakuthiwa i-Department of the Chief Minister kodwa singaphansi kwalento kuthiwa i-Bureau for Community Development and Youth Affairs. Kwase kufuneka babezoqala uhlelo lokufundiswa kwabantu abadala i-adult education and literacy. Ababezosebenza nonkosikazi uJane Mason. Kwase kuthunywa mina nomfowethu uNkosinathi ukhona lapha ngembonile. Ukuba siyofuna umfowethu uSenzo Mfayela owayesebenza lapha kwaMashu. Sazi noma kwakulapha egarage kwaGobza yini kodwa wayelapha kwaMashu. Safika kuyena engazelele lutho, sifika nemoto, sathi mfowethu sikulandile, landa impahla zakho. Ngakho akabange sakwazi ukupakisha isuitcase lakhe kwaba ibhuthi yemoto esasihamba ngayo. Kodwa wayesethi umbandela odwa ngaphambi kokuba ngihambe ngiye Olundi. Asi-drive sidlule eThekwini ku-Beatrice Street kuyise ukuba yomazisa ukuthi senifikile niyamthatha nihamba naye. Sahamba naye kanjalo-ke. Nangempela samfica ubaba umnumzane uDP Mfayela esesebenzini. Samazisa ukuthi sesihamba naye indodana wakho uSenzo ukuya Olundi. Wathi qambe buza ukuthi uyokwenzani engakusho nje cosicos yakhe. Kwaba kwaphela kanjalo. uSenzo akazange apply umsebenzi. Nakhona uNdini wafika wasebenza laphayana engakagcwalisi ngisho elilodwa ifomu. Ngoba ngakusasa nje fikile savuka sase siyile eKroonstad eFree State. Walandwa ngendlela yokusotsha njengesotsha lomzabalazo. Waqashwa kanjalo waqala ukusebenza engazi nanokuthi ipost yakhe iyini nokuthi uzohola malini
nokuthi usupervisor wakhe ngubani kodwa wazi ukuthi usemsebenzini. Ama-forms kwaze walandelwa ngawo kanje kumele uwagcwalise ngoba kawuzuhola nayo inyanga isiphela ngoba ingekho i-personal name. Kusukela lapho-ke umfowethu uSenzo kwaba ukuhamba kwakhe ekhaya waba lisosha lomzabalazo ngokugcwele. Wasebenza eNkatha Institute njengoba kushiwo emlandweni wakhe noProfessor Lawrence Slema nabanye. Kodwa okunye okusalileyo wathunyelwa eJalimane ukuyovula nokuphatha ihhovisi leNkatha as an Inkatha's foreign representatives. Ngaleso sikhathi i-Federal Republic of Germany yayisasebenzela enhlokodolobha yangaleso sikhathi kodwa kusebona. Abaningi kabazi ukuthi uMchoboza kwadingeka ukuba as a condition yokwenza lowo msebenzi afunde ulimi lwesiJalimane. Warejista ngaphansi kwesizinda lesi esaziwa ngokuthi Goethe Institute ukuze aqale eze amaklasi okukhuluma isiJalimane ngokuloze wakhombisa kanjani amaJalimane ngoba ayigqaja ngolimi lawo ukhuluma isiNgisi awayingeni indaba yakhe. Enye yezinto kwadingeka ukuthi azenze. Kodwa noko wayengaphethe ihhovisi laseJalimane kuphela, kukhona nelinye lase-Amsterdam elalukade liphethwe uNkosazana Renier Steenweg. Singimkhohliwe naye kodwa ngimkhumbulile nxa umqoqo umcabango ngalokho. Ngakho wayeyiroving ambassador e-Europe ngoba umhlonishwa uSikhosana yena wayese-England, United Kingdom. Ekubuyeni kwakhe lapho wabuyela eNkatha Institute. Emva kwalokho wabuye wasebenza sekuza-ke iy'nguquko zama-1990s. Sekwakhiwe lapha eThekwini iNkatha Information Center negama leqembu selishintshile sekuyiNkatha Freedom Party. Okuyinto uMchoboza angakaze ayixolela ayithethelele kuze wahamba emhlabeni ngoba yena ezigqaja ngokuthi uyimember ye-IYY. Bengima-understanda-ke mina umngani wami noma ngithi hhayi usukuba i-dinosaur asiqhubeke phela, kodwa wayekhalela ukuthi okuningi okwakungamafagugu omzabalazo wethu kwasala endleleni nxa sesithatha i-bridge lokuba sibe party as opposed to display movement. Ngo-1994 wajutshwa ukuba aye ePhalamende yentando yeningi, wabamba iqhaza iminyaka emibili ekudwetshweni komthethosisekelo lona esiphila ngaphansi kwawo sonke, owaba ngumphumela wezingxoxo zokubonisana zesibili ngoba phela kwakukhona ezokuqala zikaCodesa. Lezi zesibili zase zisingethwe ngamalungu ePhalamende ngaphansi kwe-Constitutional Assembly eyayiholwa ngumnumzane Cyril Ramaphosa losengumongameli wezwe manje. Uyena-ke wayewu-chairperson we-Constitutional Assembly for 2 years kwakhiwa le constitution. Ngo-1999 uMchoboza wacela ukuba adedelwe ukuze yena nabanye abangane bakhe, ngibonile umfowethu Gcabasha ngimazi ukuthi uhleli kuphi kodwa ngibonile ekuseni, ukuba bayongena emkhakheni wezamabhizinisi. Mfowethu uGcabasha-ke umngane wethu sonke ngoba sakhula thina siqale enkathini, yayingekho imingcele ukuthi abeNkatha bangapha abe-ANC bangaphi, into entsha leyo kwakungekho. Ngakho akumangalisi-ke lokho esakubona kwenzeka ukuba abe nabangani
yonke indawo. Bahamba-ke bayiqala inkampani basebenza emabhizinisini ngempumelelo enkulu kwaze kwasunguleka nenkampani lena yakwaDeso ibambe elikhulu iqhaza phakathi kokunye kwakhiweni kwezindlu noma ebibhizi kakhulu lapha ku-built environment sector. Konke lokhu akumenzanga umchobozi ukuba aqhele noma afulathele umkhakha wezepolitiki nezombusazwe ngoba bekuyimpilo yakhe. Kunalokho ube yingxenye enkulu yawo umbusazwe nomzabalazo kwaze ekugcineni kwempilo yakhe. Umfowethu Senzo njengoba abaningi bese beshilo lapha ube nolwazi oludephile nolunzulu ngombutho wenkatho kanye neqembu kanye njenge nangomlando nemvelaphi yomzabalazo wenkululeko wonkana. Ube African nationalist, even a pan-Africanist, or ne-advocate sizane nje ukhona lapha owake waba u-Director General laphana uhulumeni lo waKwaZulu Natal yilungu eliphambili le-Pan-Africanist Congress umngane wakhe omkhulu. Ngithokoze kakhulu uma ngimbona ephumelele ukuba khona ngoba ngazi ukuthi naye isimo sempilo asisavumi kahle. Okwakwenza-ke uSenzo ukuba akwazi ukweqa onke lamabhulorho ukuthi yayingene kuye le nto njengabanye abadingi bethu bangalesiya sikhathi. Ngoba umntwana wayengasifundisanga ukuba sibe isicapho-kwana nje phela. Wayesenza ukuba sikwazi ukubuka umzabalazo in its broadest terms. Singabandlululi umuntu. Sase-engage ngabe-Black Consciousness Movement. Kunikizwane kuyele. Sase-engage ngabe-Pan-Africanist Congress kuyele. Sasingakaxabani-ke ngasekuqaleni nabe-ANC ngoba kwaphambana imibono nje. Kwaze kugcina sekwenzeke le nhlekelele eyadala isigicawu sodlame lapha kwaZulu Natal naseRift eGauteng. Okwaba yishwa-ke elikhulu ngoba kwakungafanele ukuba kwenzeke lokho. Wayekwazisa umchoboza ukuthi umzabalazo wethu izisekelo zawo zayibekwe uDr. Pixley Isaka Sene ngo-1912 nabanye ayesebenza nabo eBloemfontein ngesikhathi kusungulwa i-African National Congress. Ngesikhathi sekusungulwa inkatha ayiqalanga phansi nayo yakhelwa phezu kwalezo zisekelo zika-1912 ngoba zazingekho ezinye. Ngiyazi amalungu amasha ngase kudumboti waTiyani ukuthi yini esikhulumayo. Zayingekho ezinye futhi azikho ezinye. Umntwana uze wahamba bengama-understand abanye ukuthi yini umntwana ahambe inhliziyo yakhe ibuhlungu. Ubengeyena umholi wokuthi obethokozela uma kukhona ishwana elithile elehlela umbutho kaKhongolose. Ubumfica ephatheke kabi kakhulu. Athi umbutho wesizwe, umbutho kaMadlangeni usungehlelwa yilento. Ubone ukuthi into engaphakathi nje usewahamba emhlabeni kunjani. Ngoba kuyinto ebingeke ikhishwe kuyena ngaphakathi. Ukhona ijoke nje encane engicela ukuyixoxa. Silaphayana angazi noma esekuyileli eGeneva umna wami uComrade Umyeni lapha ku-Central Committee wawukhona lapha eMlazi uComrade uStobile Ntshangase enekhanda elikhulu. Very tough nut to crack.
babe sagcweleke enkatheni abantu abanzalo yabo nabamvelaphi yabo bawukhongolose nababephumela obhenakile wasukuma-ke ngoba kwase kuqala ngokuzana wathi yena owabanye babo nje ngangibuza umhlonishwa usiza kangani kwathini ngangibuza okade undunangulu lapho umhlonishwa usihlezi la ngithi lapha la kunamahhovisi e-ANC eThekwini kunje umgwaqo kuthiwa yini igama la wathi kuthiwa istalwart simelane wathi uyamazi wathi hayi jwayelele bakhona wathi anowabulawa yi-UDF lapha eChester bemshaya ngegate emncwabeni wancishwa yithi angithi niyayizwa ukuthi abadala engiyikhuluma angithi niyabuka uSitombi ngentshanga sesebona kusekuqala ukuba kube khona ukungqubuzana phakathi kwalezi zinto zombili wasukuma-ke wafaka i-challenge lihleli lithe wathalala itafula lobuholi bethu wathi kunjenje umhlonishwa uGwala uyakhumbula wayekho wathi kunjenje la endlini yingoba kuney'nkukhu ney'mpangela thina abanye bethu la ziyinkatha nje full stop gcinelana kodwa lapho khona iy'mpangele ezingezwa isiqubulo sangale bukhongolo sezelula amakhanda kodwa zingabaholi bethu wathi-ke uSitombi Ntshangase ngicela ukuphakamisa la ukuthi khethani kube kunye linkatha noma lobukhongolo wasuka isidumo esikhulu ngoba wathi umntwana mnake ngenze njani kodwa wayeseshilo khumbula nje ukuthi umnumzane Joshua Zulu wayeyinxusa kakhulu nokwaZulu ehlala phela amandlini lapha eThekwini wayephuma eRobben Island ehlala eTennis wasukuma wayenamalimi ethi wena nje noma ungakhuluma uthini mfana wami angisoze ngashiya phansi khona ukuze ngifele kuwo eshayisa wonke izigaba ngisho ukuthi lento engiyikhulumayo i-reality esikhule thina ikhona yona bekunabaholi bekuthi uma kuyi-tea break noma kuyini badozani lapho abafana sizonixoxela ukuthi amakhomanisi awuthatha kanjani ukhongolose sihleli noluthule etafuleni usho abantu abangabaholi benkatha be-Central Committee okuyibona abasizile sengidlula-ke lapho ngithi-ke ubelwa-ke umhlonishwa uMchoboza waze wahamba emhlabeni elwa nezimfundiso kanye nemimoya eyimifakela yabezizwe efana nenqubo ye-liberalism ubungeke uMchoboza was uncompromising, very uncompromising. Neoliberalism athi yini yona leyo bezadluleleke uMchoboza athi Marxism, Leninism, that is not Africanist. Socialism, capitalism, yes, capitalism. Sebengamangala abanye abaningi ngiyakhumbula nje ukuthi a few years ago iqembu lethu leli ezwa uMchoboza engumsholomo lezwa omunye wabaholi ekhuluma lapha eCape Town ukuthi hayi into engasindisa u-Eskom ukuthi privatize wagula hawu nondaba sekuyipolisi leyo sesikholwa ku-privatization bese abantu abampofu-ke abadla imbuya ngothi bophinde bakwazi ukuthenga igesi angithi niyayizwa ukujula ukuluma ukuthatha phezulu ngoba kusukela ekuqaleni ka-Eskom kwakuyi-Electricity Supply Commission kahulumeni okwamabhizinisi kahulumeni ukubonelela abampofu. Ngakho lezo zinto bengeke ngikhiphe kuye kuthi noma sengimdonsa ngithi hayi yeke ukuba idinosaur asiwelele phela emhlabeni omusha
akuhambani nodwa emhlabeni. Mina ngizosala la emhlabeni omdala usenzo-ke lo. Siyohlala ke simkhumbula njalo ngalomnikelo wakhe omkhulu kangaka phakathi kwethu naphakathi kwesizwe. Ube nothando olukhulu lwesizwe sakubo lapha ngaphakathi ezweni azayothi khaphathana sezizweni zakwaZulu nabenguni abafudukela kwamanye amazwe angomakhelwane afana neZimbabwe, iMalawi kanye neZambia. EZambia ube ngumhlobo omkhulu, umngani, personal friend wendodana kaPresident Kenneth Kaunda. Esaphila kusukela esaphila uPresident Kenneth Kaunda, he was a frequent visitor emzini kaPresident Kaunda. Umnumzane Panji Kaunda useyi-ambassador manje. Kanye no-ambassador George Zulu abagcina befikile lapha kwenye yama-birthdays omntwana nangesikhathi-ke kuno umhlangano we-Prince Mangosuthu Foundation. Umfowethu uSenzo besibambe naye iqhaza ekusungulweni nasekuqhutshweni kwezinhlelo ze-Prince Mangosuthu Foundation njengoba kushiwo ukuthi wavuma naphezu kwesimo sempilo yakhe ukuba azinikele, wemukela isikhundla lapho ecelwayo sokuba abe interim CEO ye-Prince Mangosuthu Foundation. Ngale kwalokho ube ngomunye wabaqondisi directors beMandla Mandla Publishing, okuyinkampani ephethe iphephandaba Ilanga elasungulwa ngo-1903 umfundisi uDokotela John Langalibalele Dube uMafukuzela onjengezulu iqha elikhulu. Bakithi isiZulu sithi inkosi ayiqedwa. Ngakho-ke nami ngenxa yesikhathi esingavumiyo, okunye sengokuxoxa ngasese nje-ke nabafowabo ney'ngane, ngoba kuningi emntabe engakusho umfowethu uMcholozi. Ngithi-ke kini nonke benimazi nimthanda uSenzo, duduzekani bantwana bakwethu, niduduzwe ukuthi umfowethu uSenzo usephumule manje ezinhlungwini nasekukhandlekeni kwakhe okukhulu. Nakuwe mhlonishwa mongameli we-IFP Bulawayo, ngabe ngenza iphutha uma ngingakukhaleli ngale ngqalabutho ebibamba iqhaza elibonakalayo enhlanganweni ye-IFP, yenza ukuba iyisekelo ney'khonkwane iqembu elimikuzo lingaphumi kuzo. Emndenini wakhe wonke, kakhulukazi umkakhe, abafowabo nezingane, sithi lalani ngenxeba lohlanga lumihle. Manje-ke ingcapha isisele nani-ke bomcholoze abancane ukuba nenze okungcono, mhlawumbe nokungaphezulu kwalokho yena aphumelela ukukwenza. Ngikhulumile nani sisazohlanganisa amehlo ngathi iyodwa into elingangenzela yona mina nelingangenzela umnewethu eyokuba lobu kunye uDP Ankhanda wanenza nayibona ningamhlakazi. Ngoba niqhubeke kanjalo izitha ngeke ikwazi ukungena phakathi. Kunomyalezo-ke lapha ophuma kumfowethu uPhilip Powell osehlala le emazweni angaphandle, umhlobo omkhulu kaSenzo Mfwele. Ngenxa yomushumushu ezaba khona, kuningi okukhulunywayo, I'm not a judge, yokuthi ubani wenzani, ubani kwakufanele enzeni. Kodwa nje ngakusho ukuthi
uPhilip Powell uyi-fugitive ngamanye amazwi from this country. Samalungu eParliament kanye naye laphana usaqala kuseyisenate eCape Town. Kodwa kutheke ngoba abafowethu bakaKhongolose babemsola ngokuthi hayi uma kusekhona uPhilip Powell ngeke kulunge izinto. Ngeke kulunge izinto lapha. Ngoba kukhona abake bayilapha camp nje kukhona angakaza kukhona uPhilip Powell ukuthi uqhutshwe. Kutheke sesazi ke ukuthi uzoboshwa. Ngiyakusho nje ke lokhu lapha ngoba ngethemba ukuthi amaphoyisa ngeke angenzeki lutho. Kodwa ke mhlonishwa noNkosi angikwenzanga ngingedwa. Sakha isi ngoba ngangisenobhala jikelele ngaleso sikhathi. Nonobhala jikelele kaKhongolose ngaleso sikhathi umnumzane Khalina Moshadi. Ukuba sishushumbise uPhilip Powell ayengilandi njengoba ehamba. Sobabili salihlela lolo hlelo. Amaphoyisa efuna ukumbopha noma eyongena endizeni. Kodwa salwenza uhlelo lokuba simphelezele azayongena kwathi makuvalwa umnyango sathi mission accomplished. Ngoba sazi ukuthi ama-consequences ayingalandela lapho ngaba sikho. Kwakulula nje kakhulu lezo zinto. Kodwa sakwenza lokho ngani ngoba sasibona thina ukuthi sizothi siyakha kwebhilidi. Ngakho siningi ezinye indaba njengalezo esingenazo isikhathi sokuba sikhulume ngazo abezazi umchokozi. Unyenyileke umchokozi. Wathi abafowabo laba nengane zabo bangangitsheli ngoba wayazi ukuthi ngizothi esegula. Ngiyezwa mina usehambile usesezimbabwe. Uma ngithi ngiyamshayela ucinga uDonsi. Uphi manje ukuthi ngiyambheka. Kanti unyenyile usehambile sebeze bayangitshela ompume. Hayi umngane wakhe akekho uhambe kahle. Uphi? Hayi uphumile. Ukuphi? Usezimbabwe. Uyokwenzani lapho ukuthi kanti uhamba kanjani njengoba egula nje odokotela bazothi. Uthe singalobothi sikutshela sazi nanokuthi uzwe kanjani. Kodwa ke hayi uhambe kahle wathi uphatheke kahle. Nanxa ngimthukuthelele ke nakho. Kodwa ke ngabe ngathi iya. Khona lesi sithombe. Sibona lesi sinale la ebukilanga khona. Esinamanzi. Kimi sikhuluma kakhulu ngoba esinye seyithombe asishaya ele Victoria. Ukhona uProfessor Nomalo lapha kwakukhona incwadi yayithi isike eMpumalanga. Kodwa umchokoza kimi leso sithombe sithi isika eJoyina. Ngamxolela nje wathi noma sengishayela ethi ngiyazi ukungilwisa ukuthi ngiyethi kambeni wayeye kwi-60th birthday kaPhilip Powell. Ngenxa yokuthi umhlobo wakhe omkhulu. Uhambo lokugcina-ke lolo umchokozi bemasavunyelwe ukugibela indiza kusuka la aye eJohannesburg. Imajini ezohamba asukela aye eZimbabwe adlula eMalawi, adlula eZambia egula enjalo. Odokotela ethi bangajayela. But I understood it deeply. Uma sengireflecta ngakho ngathi mina ungaba izinkomba zokuthi umfowethu umchokoza ubesefuna ukubona umhlobo wakhe amvalekise okugcina kube njalo ngempela. Phethake ngalomyalezo obhalwe nje angizukuqeda wonke ngoba ngizokhala phana lapha. Amazwi kamfowethu uPhilip Powell lapha acelile ukuba ubethi kuzoba khona uComrade uMncwane bezofunda. Uthi sanibonani nonke nibuthene lapha izihlobo zethu
ezithandekayo, ngithumela induduzo yami ejulile egameni lomndeni wami ngenxa yokudlula emhlabeni. Bamtolikele lento ngoba ngize ngabuza ukuthi ngaphetolikelwa ubani babhaleke ngesizulu, kodwa-ke siyazi amaZulu akhona. Ngenxa yokudlula emhlabeni komngane wami, umalume wethu nomfowethu uMchoboza, ngiyazi kahle ukuthi ubungane obuqinile nobude obubekhona phakathi kwakhe nami nathi njengomndeni wakwaPhowela bebudephe kakhulu. Njengoba nazi ukuthi ubungane bethu buhlale buqinile iminyaka engaphezulu kwama-40, yize sengiphila ekudingisweni ube ngangikhohliwe umfowethu uMchoboza. Ngikhalela kakhulu umkami u-Anthea Phowela oyindodakazi yenu engahamba nayo kanye nendodakazi yethu uRoni ngokuba alahlekelwe ugrandpapa wakhe abemkhonze kakhulu, abehlala ethangeni lakhe nxa ezivakashile. Ngilungiseke lo myalezo emfishane engithanda ukuba wethulwe enkonzweni yomngcwabo wokuvalelisa umfowethu ngesonto. Lokhu ngixoxile nomndeni futhi bangitshele ukuthi kufanele ngixhumane nawe Kuhlonishwa uZondi kanye nababomngcwabo uma ungena kukwenza lokho. Ingabe kungenzeka lo myalezo wami ufakwe ohlelweni lwemngcwabo na? Ngiyaqonda ukuthi bazobe bebaningi abazobe bekhuluma ngesikhathi singekho, kodwa njengoba wazi ngihlulekile ukuba khona ngenxa yezimo ezinzima. Izimo ezinzima-ke lezi ebengizisho ukuthi ngenxa yezimo ezinzima engiphila ngaphansi kwazo yokuba ngingakwazi ukuzekhaya, kuke kwangifikela isithukuthezi nelukuluku lokuthi angiqinise imihlathi ngingene ngaphakathi kwemingcele, kodwa ngabuye ngayikhosi ngoba ngibona ukuthi uma kungase ngingabuyi kuyodinga. Ngicela ungazise indlela efanele engingaqhubeka ngayo ukuba singahlukani ngiswayo ukuthi ngikude, njengoba ukufa sekusehlukanisile nokomrade bami bonke abasaqhubeka beyibambile kwinkatha. Ngiyafisa ukuthulula amazwi ami nokuhlanganyela usizo olunzulu nolwangempela kanye nomndeni kaMchoboza. Ngidlulisela induduzo yami ejulile kuwo wonke umndeni wakhe nakuwo wonke umndeni weqembu le-IFP. Ngizophakula lapho ngoba umyalezo uqondene nomndeni mude kakhulu. Ekugcineni-ke ngithanda ukuba ngithi ngilahlekelwe-ke yiwele lami besingama-twins ebesihamba naye sixoxa lezi ndaba, kodwa okunye okukhulu kakhulu bengeyibona ubungane kuphela ukufilial, kodwa okunye bekukhona nalo, kodwa okunye bekuyilokhu kokuthi njengoba umntwana engasekho, kukhona izinto umntwana ahamba eyikhulumile siyalo ukuthi singalokuthi sivumele iqembu libe ne-temptation yokuzenza. Enye yazo ngizoyisho njengoba siwumndeni lapha. Ngiyazi ukuthi kwabakhona la amalungu e-NEC acela kuyena towards the end of his life seluleko sokuthi ayibe sibona ukuthi kuhle kulokhu sibambisane ne-DA. Usethi umntwana ngangixoxela ngokuye eqhubu lakhe ngithe mina noNdaba, nibona kanjani? Ngasebethi abakuthi hayi sibone kanjani. Ngase ngithi mina hayi as a Democrat kulungile nikwenze lokho.
kodwa ngicela ukufaka nangu umbandela nawukhohlwa umuntu akhongoza wamana kwenzeni lokho elikwenzayo but don't forget your roots towards the end of this. So ngiyakusho-ke lokhu ngani ngoba abanye bayobona sisangana nje ukuthi yini le esikhuluma ngayo. Inkatha ne-ANC kwakungakhelwe ukuthi kuhlukane into entsha. Siphila in-exile nje, sobabili nabo baku-exile nathi siku-exile. Ngakho-ke kwenzeka yonke into lengafanele kwangafanele kunjalo. Uhambe-ke uMchoboza naleso sikweletu sokuthi ngisho egameni labantu asebalala phansi abafayo we-old together ukuthi ekugcineni ukuthi kuyokwenzeka kanjani I have no wisdom. Kodwa uhambe umntwana noma sithi akachazi ukuthi usho ukuthini manje kufanele i-ANC ne-IFP zireconcile usho ukuthini lokho. Athi ngisho i-reconciliation awinayo i-dictionary wena ekhaya. I-reconciliation. Kodwa ngisho ukuthi ukhongolose bese uzocabanga uzosigwila. Athi kodwa kufanele ukuba masingaboni ngokufana singabi disagreeable. Bese siphila impilo mazi ukuthi siyizitha ngoba sizo. Abanye abazi ukuthi ngizo nje abantu sebekhuluma okuningi. Inkatha lena uMnumzana uTambo engimazi ngalamehlana wenza okuningi ukuba in the first 5 years ayenze take off ngendlela yathi take off. Umntwana efuna ukusungula iphepha in the Nation ngo-1977 ngike abakhulu umlando-ke amabhunu ayibhene 19 publications in 19 political organizations. So-ke umntwana wahamba-ke waye eSweden. iSweden-ke yizwe lalisekela kuze kube namhlanje i-ANC. Mayecela-ke ukuthi-ke ucela umnikelo lapha kwi-SIDA, i-Swedish International Development Agency. Base bethi siyafisa ngokwama-merits e-program ofika nayo siyafisa ukuthi siyifande le nto. Kodwa-ke sinesibopho. Isibopho senze isivumelwano ne-ANC, ne-African National Congress. Ngeke sifande lutho e-South Africa unless uMnumzana Tambo ethi gives a number. Umntwana useseStockholm ngaleso sikhathi bena emsekhuluma. Ebese ethi umntwana, oh nisho my brother u-Oliver Tambo no Alfoni. Ngizocima ukuthi ukuphi ngoba he's traveling all over the world. Nangempela wamfuna umntwana omntwana. Oh lapha bengimisa lapha bethi wafaka isingide lapha. Wathi nokusasa ngizobe sengila. When he arrived, wavula ukhiye ya-fund donation, kwakunane-citizenship project, nakho konke okunye okuningi esingeke singene kukho namhlanje. Ngakho-ke kuningi esingakukhuluma okufakazela lento esiyisho. Lala-ke ngokuthula Mchoboza, ulwile ukulwa okuhle, ulufezile ibanga. Bobaba abefundisi engiyingxenye yenu nami ngikhethe ukuba ngimphelezele ngamavesi ngami amabili uMchoboza encwadini kaJobe 19. Kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Ekupheleni uyakuma uthulile. Nalapho sesishabalele isikhumba sami
Ngiyakumbuka uNkulunkulu ngikhululekile enyameni yami. Engiyakumbona uqobo lwami, amehlo ami ayakumbona. Ungabi njengomfokazi okuphakathi kwami kuyaphela esifubeni sami. Ngiyabonga mphathi ohle.